Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeye. Sanibonani balandeli emakhaya, Makhosi Mdlalose ngikhuluma naye ngokusebenza bakithi ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo kusiyami. Ngizoqala ke ngithande nje ukubonga nange-page lethu indlela elikhula ngakhona. Ngiphinde ke nje futhi ngicele ukuthi umuntu oqalayo ukubona leli page lethu ukuthi subscribe ukuze mangabe kukhona enye ivideo ethola ukuthi ngesiqophile uzobe sikwazi ukuthi isheshe ifinyelele kuyena ngaso sonke isikhathi. Nje ngiyacela bandla bakithi ukuthi abantu bangakhohlwa ukusubscribe abaphinde futhi balike. Kulabo futhi abaqalayo bandla nkosami ukubona leli page lethu ngithanda nje ukusho ukuthi siyanamukela noma ngithi siyawamukela ngenkulu intokozo. Okay, namhlanje bakithi ngike ngathi ke asike sizothinta indaba enkulu bakithi. Ake sizothinta indaba enkulu namhlanje ngoba sizokhuluma ngendaba eyinkinga. Sizokhuluma ngokucushwa kwesidumbu mangabe ekhaya kudlula umuntu, noma sizokhuluma ngokucusha kweliba lakhe ngoba ukuthola ukuthi asesikhathi kucushwa isidumbu sakhe umuntu medlulile kucushwe futhi noma iliba lakhe. Angeke ke singathini saphika ukuthi ukuhamba komuntu ekhaya akuyona into ejwayelekayo kunanoma ubani, futhi ukuhamba komuntu ekhaya kubhlungu. So kwesinye isikhathi sithi masizwa ubuhlungu bese sithatha ngenhliziyo kwesinye isikhathi kanti sesiyona, kodwa ngoba nathi kusuke kubhlungu sigcine sesithatha izinyathelo ekuzothi ngokuhamba kwesikhathi bese nathi zisinikezela inkinga. Njengana ukuthi mangidlula umuntu ekhaya uthola ukuthi udlule kabi, uyawazi nokuthi udlule ngesandla sikabani, ebese uthi nawe ngeke lokhu okwenzeke kuyena nalo omenzile naye kumele kwenzeke kuyena, amlande lo muntu banathi sesifelwe phela naye lo muntu omlimazile omenza ukuthi adlule emhlabeni ngesandla sakhe, naye akamlande naye nabakubo mhlawumbe bezwe lento esizwayo. Noma ngabe kubhlungu kangakanani ukudlula komuntu, kodwa ngithi mina kwesinye isikhathi khona kubhlungu kunjalo kudinga ukuthi esinye isikhathi sizame ukuncenga inhliziyo ngendlela yokuthi singathathi izinyathelo ezizosidalela izinkinga kusasa. Ngikhuluma le nkinga le ngoba umuntu usebhekane nayo kaningi. Ngibona thina njenganabantu esibuye sihambe imizi yabantu, njenganabantu thina esibhulela abantu ekufunakala ukuthi mawubhula ke sifune into, sifune umsuka wayo ukuthi inkinga isuki kanjena, isukaphi le nkinga. Angithi yabona. So nje ukucushwa kwesidumbu ekhaya makudlula umuntu noma ukucushwa kweliba lakhe angikukhuthazi ngokwami. Angazi noma ngiyazohalana, ngokwami angikukhuthazi ngoba kuyingozi. Sengikubone kaningi kudala izinkinga lento yokucushwa kwesidumbu. Ake siyekeni ukuthatha izinto ngenhliziyo ngoba kwesinye isikhathi umuntu lo osuke ecushiwe, ukudlela zokucupha umuntu ke zihlukene kukaningi. Ukuthola ukuthi umuntu ucushwe sona isidumbu kunezinto ezishuthekiwe kuyena qobo lwakhe. Angithi yabona zashuthekwa noma wafumbathiswa. Kwesinye isikhathi omunye ukuthola ukuthi usefumbathiswa isikhali, omunye izinto zishuthekwe elibeni lakhe phezulu kufakwe lezo zinto ezifakayo ngenhloso yokuthi sifuna ukuthi labantu abamenze kabi ebese hamba naye ahambe ayobalanda aziphindiselele. Okay, uthola ukuthi kwesinye isikhathi ke sezenziwe lezi zinto. Mazenziwa lezi zinto nangempela umuntu enze lento asuke ethunywe yona, abalande bonke abanesandla ekuhambeni kwakhe emhlabeni.
athi mangabe esebalande bonke abantu abanesandla emhlabeni mangabe esefuna ke usaqedile ke manje phela usebalande bonke umsebenzi nenimthume wona ukuthi akawenzi usewenzile usebalande bonke nabo wababulala bafa enze nitha kenze njani ke manje ngale mithi efaka kuyena nitha enze njani ke manje ngalesikhali asuke esiphethe ilapho kusuke sekuqala khona inkinga manje emndenini selishawa yinto eniyenze nina ngoba nithathe kwesinye isikhathi ngenhliziyo useyabuya lo wamuntu manje ukubuya kwakhe manje uzikhaya uzokwenza lento ayenze kulaba bantu kuba manje lento ikiyena akaphuciwe lo muntu umbese bengabunikeza umbese ayikhishiwe le mithi efakwe namangabe ufakwe imithi angithi yabona ekhaya ke manje sozoqala manje kufa abantu manje kuzobeqala manje ekhaya kube ugingqigingqi ngendlela nani enizongayiqondi nikunuwe kuthiwa hayi usibani bane ekhaya uyasibulala ukhona abantu mhlawumbe nigcina abanye sebenuka abanye abantu ngento kanti indaba isemndenini kunento enayenza elishayayo bafa abantu ekhaya egcekeni okwesinye isikhathi uthola ukuthi emzini womuntu sekunento ekwaziwayo nje ukuthi umkhokha wasekhaya ukuthi thina ekhaya umkhulu walekhaya umfowabo kamkhulu umalume kubahamba ngesikhali bonke bayagwaza abanye bayadutshula sekuze umndeni omunye wamkela ukuthi lekhaya kuhanjwa ngalendlela lento isiwumkhokho omubi ekhaya kwesinye isikhathi kuze kubizwe ngisho inyanga kubizwe isangoma ukuthi sizovala lo mkhokho ekhaya kuthiwa sicela ukuthi usisize ekhaya ngoba sinenkinga yesikhali ekhaya egcekeni sifika isangoma naso noma inyanga ifika izovala ithi izovala lo mkhokho sekhaya izovala isikhali ivala isikhali ayibhekiwe impande phansi ayibheki umsuka wento ukuthi kuze kube kanjena baza abantu bahamba ngalendlela indaba isuka ngoba egcineni noma into efunakalayo ukuthi makukhona inkinga ufuna umsuka wento ukuthi idalwe yini ngoba into mangabe ungafunanga umsuka wayo wena wayikha phezulu wathi ulungisa la lento isazoqala phansi ngoba impande zayo lento suke zikhona phansi okushuthi leyo nto ayilaphekanga avale isangoma noma inyanga sivale lento ekhaya ngenhloso yokuthi sithi kuthiwa sekuvaleke kanti indaba inomuntu indaba ilowa muntu owafumbathiswa into kuzovaleka kanjani lonto ekhaya ngoba phela naye lemithi ayikhishiwe kuyena lo muthi usamile kuyena lowo muntu usazoqhubeka niqede ekhaya bese kuthiwa bese nithi asisazi kade sizama kodwa sazama nokuvala lento ekhaya kodwa kuyaqhubeka abantu badlula ngesikhali ekhaya kanti nathi indaba la ikhona ubungozi bokuhambisa umuntu umbese besimihambe emhlabeni besiyacushwa ubungozi bokuthi umuntu ucishwe ngishilo ibalakhe ubuya azoniqeda nonke ekhaya anikutholi ukuphumula naye indlela asuke zama ukuveza ngayo ukuthi nanti khona inkinga enkulu nansi indaba la ikhona so nje ngingasho ngithi lento mina angiyikhuthazi engazi ukuthi abanye abantu noma ngabe kubuhlungu kangakanani singake sizame ukuthi singathathi ngenhliziyo ngendlela ukuthi singabe sesayicabangela thina sobe sosele emhlabeni ukuthi lento sobe siyenzile mangabe simcupha sasa lonto sina izosidalela yini inkinga ngoba kunye nje okuyinkinga kakhulu futhi kunako konke ngesikhathi nimfaka imithi ngesikhathi nimfumbathisa immese akakwazi ukuhlangana namathonga kubo akakwazi ukuhlangana nabantu bakubo naye mefika ngale ufika xoshwe uzohlala kanjani bazohlala kanjani nomuntu ophethe isikhali bazohlala kanjani nomuntu ofumbathiswa imithi nginangale naye bazofike bamxoshi okusho ukuthi nina senenze ukuthi umoya wakhe ungakutholi ukuphumula nina emhlabeni nizokuthola kanjani ukuphumula umuntu naye engakutholi ukuphumula longasekho ngoba nani futhi ukuthi nani niphila ufuna ningakutholi ukuphumula ngoba naye akaphumule nisuke nimnikeza inkinga enkulu ngendlela eyisimanga mexoshwa lapha funa kuye nana azovela azozenzela kunini bese uthola ukuthi inkinga la izoba khona ke kunini eniphilayo uthola ukuthi animthongi kwakumthonga nizomthonga kanjani vele engeloni
ithonge lihle noma engahlangene nabantu bakubo ngendlela ukuthi esinye isikhathi nani nikwazi ukumthonga. Angeke kuze kwenzeke lokho, angeke nikwazi ukumthonga kwesinye isikhathi. Yingakho kwesinye isikhathi ke kube inkinga ukuthola inkinga ukuthi usibani usenkingeni ukuthi ngezizathu esinesaseni. Uthola ukuthi manje nazi usikwenzakala kanti ilento enayenza kusibani ubuya manje uzoqotha kunini. Angithi ngiyabona. So nje lento ngingasho ngithi inkinga enkulu ngoba umuntu osuke enziwe lokho ukuphumula naye usuke ngakutholi, akakwazi ukuhlangana nabantu bakubo, naye bayamxosha abantu bakubo. Bathi bemxosha abantu bakubo ebuye ezemhlabeni ufunakala naye azame kunina ukuzoveza into kodwa ngendlela embi nina enizokwehlekela izehlo. Angithi yabona kusiza ukuthi kanene masenizoya kumuntu mhlambe nithi niyobheka bese indaba kumandi vele ukuthi cha kunomuntu wahamba kanje ekhaya nansi indaba la kufanele ilungiswe khona. Angithi yabona iloko kwesinye isikhathi okusizeke kwesinye isikhathi ke lapho uthola ukuthi inkinga ikhona ke ukuthola ukuthi abantu abadala kuzothi mangabe kudlula umuntu ekhaya bese befihlela izingane laba abadala ukuthi usibani ufika nje bese abantu abadala bexoxa bodwa babe nenguyazana baxoxa bodwa ukuthi bathathe lesi sinqumo sokuthi sizomcupha usibani. Bathi mase bemcupha usibani izingane zala ekhaya zazi ukuthi kwenzakalani. Angithi yabona ekungazini kwazo lo muntu mzone seqedela abantu abamenza kabi abuya azoqotha kubona laba abadala aqotha ashaya vale nabo bamlandele laba bese kusala izingane ekhaya. Izingane azazi ukuthi khona inkinga kanje eke yenzeke ekhaya. Izingane zikhule nokuthi kwesinye isikhathi ziyazi ukuthi ekhaya kunomkhokho kanje, ekhaya vele kudlulwa kanje. Uma ngabe usuwakhula obani badlula kanje nobani sekuyinto yaziwayo umndeni. Zithi mazikhulu izingane iqale phansi neliqotha izingane lo muntu loyo ngoba nakuthola ukuphumula useyaqotha manje aqale phansi manje angenele esizukulwaneni angenele kubazukulu manje ngoba vele uqedile ngalaba abantu. Ngathi mengenela khona ubona ukuthi umuzi uyaphela uphela umuzi ngendlela yokuthi makube nenhlanhla uthola ukuthi khona ozoya ozwa ithi ingane mengabiyozwa ebese indaba ivela ukuthi cha kunomuntu okwenzeka kanje kuyena lento indala. Uthola ukuthi nalapho kuvela ngoba izingane nazo sezithi zizama ukuvala lento ngoba nazo ziyayibona ukuthi ekhaya lento iyaqhubeka ayiphelile nabo seyisabela zona nenzalo yazi ukuthi nathi sizohamba ngale ndlela zithi zona zifuna ukwevala. Manithola umuntu okwazi ukubona kahle izinto ilapho la kuvela khona ukuthi noma ingavala le ayizovaleka ngoba naku ukufuna kusenze lolu suku lokuthi sizovala isikhali ufuna aqale kulungiswe lo unomuntu owahamba ekhaya ngale ndlela kodwa ekuhambeni kwakhe uthe mehamba wayesecushwa. Manje iyona ke lento elemumva esuka lemumva izoniqotha manje sekungazi ukuthi nje nekhaya senze nanezifo enzaziyo ukuthi ekahanjwa ngalesifo noma ekhaya kufunakala wonke umuntu uginqika nemoto noma ekhaya bonke bahamba ngezikhali kanti futhi koneka laphayana kuze kube ngazi ukuthi kwesinye isikhathi into mayivalwe ekhaya engazi ukuthiwa isikhali sazivala kodwa siyaqhubeka. Anibheki abantu abaningi ababheki impande zento ukuthi kuze kwenzeke kanjalo nje kusukaphi yini edala ukuthi into efana nale ingavaleki yini edala ukuthi sonke sihambe ngesifo esukuthi sihambe ngesigingqike nemoto noma silimale ngesikhali ekhaya. So kwesinye isikhathi lento njengoba ngifuna ukuthi ngithi abantu abadala bake babe nezinqumo kwesinye isikhathi bangazixoxela izingane bakhohle ukuthi kusasa bazohamba emhlabeni lezo nqumo asuke beyithathile bese igcina sezilimaza izingane kusasa. Uthola ukuthi nalo ndaba izovela ukuthi ukwenzakala ngoba sekusela ingane eyodwa ekhaya naye usesele yedwa kumanje indaba ivela ukuthi ekhaya baqotheka kangangani baqothwa yini ivela indaba emva kweminyaka umndeni usuphelile umndeni ungasekho kumanje indaba ivela ukuthi cha nansi inkinga la yabakhona. So nje bakithi ngingasho ngithi ngicela ukukhuthaza ukuthi noma ngabe kuhlungu kangakanani ake singasicuphi isidumbu umuntu mehambile ekhaya
ake singacuphili ibalakhe senzele ukuthi naye khona ezothola ukuphumula. Yebo kuyalungiseka kodwa kwesinye isikhathi kuzoke ningaboni ukuthi inkinga ikephi abantu nizoke nidala inkinga ekuzovela ukuthi kwesinye isikhathi kungaveli ukuthi inkinga ilapha. So ukuthi nizomthola umuntu ozokwazi ukuhlola indlela ahlole ajule ngendlela ukuthi kubonakala ukuthi inkinga umsuka wento ikephi. So nje ngiyacela bakithi ake singenze izinto kusasa ezizosilimaza ezolimaza thina zilimaza inzalo yethu zilimaza izizukulwane sethu ngokuthi thina sathatha ngenhliziyo ngenxa yobuhlungu bokudlula komuntu emhlabeni. Yebo kubuhlungu kodwa ake singasebenzisi imithi makudlula umuntu. Asike singabaphathisi lutho umuntu masedlulile, asimiyekele umuntu umoya wakhe uthola ukuphumula. Umuntu naye mayesengale akwazi ukuhlangana nabantu abangasekho. Angicabangi ukuthi ukhona umuntu ofisa ukuthi ngelinye ngathi methula angahlangani nabantu bakubo. Njengoba kubuhlungu usasemhlabeni uzoba umuntu ozoxoshwa ekhaya. Nangale uyacabanga ngale ukuthi kubuhlungu kuphi khona. Usuzofika wena nesikhala abasemhlabeni bakufumbathisa isikhali bakufaka imithi usuxoshwa umndeni usuyazula ngoba umoya wakho uyazula usungakuthola ukuphumula. Ngiyacela bandla Nkosi yami ukuthi abona nje masekuyanga lapho ngithi bengithi namhlanje ake ngizomqwashisa ngoba ziningi izinto nalisabe lapha esihlangana bezana nazo. Ziningi izinto othi mengabe uthi uyahlola umemezitho ngokuvela ucha nansi indaba umuntu uyabheka umndeni usuphelile. Abengabonakala noma bebengatholi ukuthi inkinga yini kanti iphutha elenziwe emuva othola ukuthi nabasele alenziwa ngayibona lenziwa ababekade bephila ngalesa sikhathi nabo banqotshwa ekuphileni banqotshwa bahamba nje bahanjiswa into abayenza. So nje namhlanje ngizothanda ukuthi bese ngima lapho kodwa nje kakhulukazi bengisake ngizonqwashisa ngaloko namhlanje ukuthi bakithi asike singasicuphi isidumbu asike singacuphili ibalo umuntu ukuze nalowo umphefumulo wakho odlulile uzokwazi ukuthola ukuphumula ezokwazi ukuhlangana namathonga kubo. Ngicela ukuma lapho namhlanje Thokozani.